uyezwa mina kushaka hey wena noshaka Friday namhlanje Wasibona siyaphuzana indoda yami nina nenzanda. Ngazi Indoda yami lena. manje la camera zishaya. Okay, uzongilinda ngichaze. Awukwazi ukushaya uma wakho ngebhodlela. Hayibo. Ezongihlasana la. Azongihlasana la. Fanele kenze njani mina? Awangijwayele la gogo ngakwazi wena. Ngawazi la gogo ngiyazela phela lekhani mina. Wakho uyambona uphika ugogo uphika kwawena. uyena Kati ma ukhona kati ma atukhona Wazelaphi mina? usukushaka sengwazi uyangazi Ngikwazi man. Vakashile ngephasi uthe uyagoduka ephasi. Ubeke usuke egoduke yaphi? Ubesuke egoduke yaphi? Uyabona ukuthi lento yakhe ayikho. Lo muntu kushiya la endlini ehamba ezinye indlela. Uyabona ukuthi lento yakhe ayikho. Lo muntu kade ahamba lengana manje ina 16. Awukonga kafika ngephasi. afike ngazangafika Uyezwa? Uyabona ke? Uyaziwa akukhulunywa nawe. Wena kuziwe Phela wena. ngezi ngenhliziyo Akuziwe lokho. wena. Phela No, wena siyakuthatha manje wena fanele ushayele. Hayi ufuna ushayele ingane akasimele kancane umama yini umama Thatha lebhodlela. Thatha lebhodlela. Simoshela manje. Hlangana lokho. Bafisa Anihlangana lokho. asihlangene futhi nengane. Phumani kuthini? Manje ngizihambanda. Okay, zothi ufuna ikhadi kanjani ingane ingahlali nawe? Ngiyalidinga ikhadi ngithi njengamanje ngicela nambenda. Nibuye sanibuya nekhadi. Ingane ayihlanje nawe. Ayihlanje na. Ngithi mina abaqhubeke baphila impilo yabo. Wake wabona umuntu ashiye ingane yakhe inenyanga eyi-13 noma izele ayishiye nogogo bese emva kwalokho anyamalale isikhathi esingango 15 years kuya ku 16 years. Lo muntu uthi uthando lengane yulithola kanjani lo mzali uthi uthando ingane yulithathaphi ukunakekeleka yokuthathaphi akhohlwa ukuthi ugogo wengane usuke semdala usuke sengesenawo amandla okunakekela ingane ngendlela efanele kodwa ngoba gogo basithanda bayakwazi ukuthi begcineni besinakekelile. Namhlanje ke babukeli ke sibhalela ugogo ukhala ngengane yakhe eyamshiya nomzukulu omncane enenyanga kodwa ngoba kwakufanele ugogo amnikeze uthando ngoba bayasithanda ogogo wakwazi ukuthi amnikeze uthando umfana aze abe na 16 years. Ngokubuka ugogo isho yethu wathi nona iNyoni TV siza abantu ngibhalele labafana bangithathe bengiyise kundodakazi wami ngihamba naye umzukulu ngoba uyakhala ugogo ukhala nangokuthi into emshayayo even iID akasakwazi ukuyithola umzukulu wakhe ngenxa ukuthi umuntu wamshayela isitifiketi sokuzalwa uma wakhe lo ma wakhe owahamba iminyakanyaka imfana ukhulile umdala windoda namhlanje kodwa ke yimi uwe lapho lo phambi kwakho kuyazi nawe madodana la ngisuke ngisho khona ngithi ke no yimi wona datha lakho lapho aku-enjoy nansi show sibone ukuthi isimo sosifica sikama umfana owahamba wamshiya umfana sosifica sinjani hayi ngithi nje danko. Sanibonani mina ngugogo Doris Mthembu bengicela ngibhalele kwiNyoni TV ngoba ngicela usizo lokuthi bangifundise indodakazi yami eyashiya ingane ngo-2000 sina 16 years manje sisahamba ke neNyoni TV bonginika usizo lokuthi ngimthole bengimfuna ngoba ngifuna angisize azoshayela ingane iID ingane yenza umatric manje mina ngikwazi ukushaya iID ngoba uyena wamthathele isitifiketi sokuzalwa siyabonga. Go. Go. Uba. Acela uvule futhi. Kanjani? Sure. Awungasondela futhi. Ngisizeni kaliwa madoda. Hayi lutho futhi. Endena amakamera vele. Sasahlasela. Amakamera zisharp amakamera phezulu zisharp vele. Phela singa Victoria Hayi mbamba wena mbamba. Kahle. No, Sephethu. Cime lento yakho bro.
Mfethu kuhamba kanjani? Igama lami mina ngomalandela mfethu sisuka Manje lama camera zishaya. Okay, uzongilinda ngichaze. Uzongilinda ngichaze. Uzongilinda ngichaze. Chazani. Igama lami ngomalandela. Yasuke le camera phela lapha ethu. No, angithi Inyoni TV uhlelo siyisho. So ukuze kube iTV kufanele sishuthe vele. Manje wayenga ngesikhathi sesirong cha bafethu. ngicela usilinde phela. Hayibo ungalusa indoda yami nina nensanda. Ngazi Indoda kwenzakala. yami lena. Sanibona sisi. Hawu yebo. Ninjani? Siyaphila siyabona nje ngiyo. Okay la sifuna usisi uzodwa, sifuna uzodwa. Siyakwazi kodwa ukuthi wena kunjani? Ngiyaphila. Ya mfethu, sicela ukukhuluma nawe. Ningakhuluma. Ukhulunywani vele bafethu nama camera kanje kanje nama camera bafethu. Gogo uyamazi lo sisi? Yebo, qobo lakhe ngiyalinga ngisehlane yini. Ungangisiyana ingane ukuthi iminyaka emngaka. Hayibo, Siphathisa ngebhabhalazi. Cha phela awukwazi ukushaya uma wakho ngebhodlela. Hayibo. Ezongihlasana la. Azongihlasana la. Fanele benze njani mina? Awangijone la gogo ngakwazi wena. Ngawazi la gogo ngiyazela phela lekhani mina. Ngiyazi ngani. Engathi sihlangane nenkinga. Uma wakho. Manaki, lo gogo umazi ingane awuyazi. Ngazana negane mina. Awukazi ube nengane empilweni yakho. Ngaba naye ngiyazi nayo ngayijola. Hawu. Iyona ke lo wayishiya nami ke sencane no 1 year ungayiphika ingane yakho na nombiliyani uyezwa mina ngishona hey wena Friday namhlanje siyayiphuzana no wena kuziwe akukhulunywa nawe wena kuziwe wena akuziwe njengoba istamp kokho nje ukhuluma Lungileke gogo phela umuntu ngiyakhuluma phela Befanele uze kahle ungezi ngale ngizuzu lezangane. Kamnandi kanje Okay ngicela ube ngapha ubheke ngicela ube eceleni ubheke siswami ngicela ube eceleni ubheke ngesikwazi ukukhuluma lento ibaleka lento no okay kahle kahle wona sokudinga sicela uhlale phansi okay masikhuluma ngicela nimene ukuphuza ubheke nje manje kufanele ngabona uyahlonipha uma wakho lo kufanele ngabe uyamhlonipha sikwazi ukuthi akasimele kancane umama yini umama kwenzakaleni ku Friday impela babaza uNkulunkulu noma ungababaza ngamawala wena kwenzakaleni gogo ngathi sifike ngesikhathi esirong zodwa ngicela yonke lento oyenzayo nje manje uyicabangisise ingane yakho le uma wakho lo ayikho into akukuthinta indawo wena uthule wena usazizile wena ngiyakhuluma phela umuntu wami manje kanti bomfihlelile ukuthi unengane wena bomfihlelile angihlangana nalokho bafisa angihlangana nalokho futhi nengane phumani kuthini hayibo ngicela nisiphumele la kwenzakalani vele hlanganani uNkulunkulu wami hlangana amabhadi bukahleni kwenzakalani kwenzakalani South Africa fikela nezingane la ha kahleni ngasilokothi mhlawumbe ukuze lento sikhuluma kahle sicela singenise ngaphakathi indawo ngakhona incane sicela singenise indawo yini kuze kungene kiwa sifuna ukukhulumela ngaphakathi kunabantu nempi singaklinywa phela la ngaphansi incane lendlu incane incane la awu ngathi umqhamukile libangaka bafisenze njani ngora thina nisenze njani singivulele ingene yababaza emhlabeni ngaqala ubona into nje abantu abami ungane yami ngiphika yasilala kumina 9 months umphiya kanjani uma wakho ngamphina kwayena umphiya kanjani uma wakho yamphika kwayena lo mama lo ngale ngala hayi ingane yakho wayithatha nyama wena nombiliyani hayi ingane yakho wayithatha kumina ngale ngesikhathi wena hey wena Thobani nanguma wakho Thobani nangu gogo engizongixhafuza nangu uyena uma wakho Thobani uyangazi wena ngani njengamanje uyasibona angithi uyaboza zama ukulungisa isimo sesumtholile ke nangu uma wakho uyambona uphika ugogo uphika kwawena okuyinto ke singayazi ukuthi inhloso yawo yini ngabe uyanibona ngempela noma mhlawumbe ngoba vele kukanje
Uyasenzisa lo tikiline, uyasenzisa lo tikiline. Kodwa kusenzisa. Washika yena lutho. Yabona into enjalo, lento Ngidaqaza ngengane. Ngidaqaza ngengane mina iminyaka emingaka usuzongiphika namhlanje. Uyazi kodwa mfethu uyazi kodwa ukuthi ingane uyacabanga ubuhlungu obuzwisa ingane uma wayiphika. Hayi bo baningi bakwenza mani. Khala ngami yini lokho. Hey nina ngikujoy ngapha. Yena thobana nangu unyoka akekho omunye unyoka uyena lo. Uyena kuyena Kati ma ukhona kati ma atukhona Kwasalaphi mina? usukushaya sengazi uyangazi Ngikwazi mani. uyena nefuthi babami uyena ndo babami Hayi bo kahleni bo ngiyangikwazi kwedini ubani wena ngiyangikwazi wena Hayi bo. Ngeke gogo ngeke manini Zodwa namanje still usaphika ingane yakho usaphika uma wakho uyenzelani lento yenzayo Ngiyabaphika. La ngincancela ngihlukumeza Friday namhlanje manje. Simoshela isikhathi, simoshela isikhathi afuna ukugeza sandla. Laptop la silindile. Hayi bo kahleni bo. Hayi bona abantu bazosilinga kuyi Friday. Hayi Hawu. Hawu nawa udlala ogogo nalengane. Hayi sibaza. Ngikuphuzela nasithanda sami. Ngiyawushaba umhlaba. Ingane yami yalala 9 months esiswini sami izongiphika ihleli nalezi stamkoko lezi. Hayi gogo imakancane. Asimele kuyi Friday. Lude kabi usuku, lude usuku. Akekho umuntu ozokuzongayela. Ngiyazoma kanjalo. Yazi niyasipazamisa abafethu angazi ke phela. Namhlola bo. Yamazi baby lo mntwana. Ngimasalaphi nalokho gogo ndini ozokubhedela la mina. Hayi ngeke gogo labantu ngeke ugogo hamba obhona ibuku ugogo usenkingeni ugogo mhlawumbe akaboni awungenanga kamakhelwane mhlawumbe ukhona kunasidongo Nangu ugogo zosiqhela. ungene wrong Obalakhe lo noXloyo. Nawu noXloyo nagogo. Wezodwa awukwazi ukuphika ingane yabo thina njengoba sila asibhayizi into esiyenzayo siyayazi i-research isiyenziwe kakhulu ngawe isiyenziwe kaningi ngawe wena sazi nanokuthi wena usebenza ePhoenix wena kahleni sazi nanokuthi usebenza ePhoenix Natsha ukuthi ngisebenza ePhoenix No angithi ngizama ukuchazela ukuthi into yethu umuntu siyakwazi ukumlandelela awukwazi ukuthi singathi sifike kuwena usitshele ukuthi mhlambe sisidukile zeka amakhelwane anilandele wrong bafethu hayi akasebenza ePhoenix Sebenza khona emandiye nakhe lo. ngile noma mandiya muhlangana ngithi manje ndoda yami ubaba lonje ubaba lonje ndoda yami ubaba lonje ndoda yami hayi bo izwani mfethu ukwazi ukutshela ingane yakho ukuthi ingazokudalela ngidakela bebuya amazulu Ngitshela ukuthi ubani lona uthini igama likuthani kubabakho wena uthe ubabakho lo mazelapha wambona nini Unababo nje wena unababo nje nawe unababo nje ngabobheka omabakho wezodwa usunqena nje ukuvuma uxolisa uzehlise kugogo uzehlise enganeni yilokho nje okunqenayo ngoba lento oyenzayo hayi ukuthi uyazi ukuzenza nje isilima ongena zenze isilima lengane mina ngayigcina inezinyanga engaki buza lo gogo wakhe lo gogo boliwe uyayazi nangu ugogo bolilo aba nengane uyayazi vele yakho le ngane uyalwazi wayikhohlisa uzenza isithuthu uzalo hayi ngamatata gogo asikhale mntakothi asikhale mntako hey isikhathi siyahamba ithini into ayingane bo nayi isimile nje isiyangibuka uthini-ke no into lalela okay ufuna ukwazi into nangu umuntu esomlanda thina nangu umuntu esomlanda Asifune lengqibongo thina sifuna ingane yami asambe sokwenza iDNA nawe nanokuhlolwa ukuthi angiyena unyoka wena solanda wena ngani ngila akayindawo Angindawo. hayi bafethu akayindawo uzosipakishela nje impahla wena solanda yabona ke nje ngalapha khohlwana angindawo andizi mfethu ingane iyakufuna idinga uthando kamama ingane ayikahlale nogogo wakhe angithi ugogo uyayivuna lengane ithi mina nguma hayi udla imali empesheni Udla imali empesheni. uzoba grand bonus wena ukhuluma ini wena fanele ukhuluma ini ngikhulumele phela indoda yami fanele ngikhulumele indoda yami ambobheka obababayo bapho babayo babo babana lengane yami bekhoma nje bapho baba wena umazi baba wakho hamba ukhomba obaba
Amkhombo baba. Yazi into enje. Kahle hayi ngathi nisenkingeni ngene wrong kahle. Asasha Or ngifike ngesikhathi thina esirong. sayidukhuza la sodansa thina Hayi joyela bafethu hayi kabi. sodansela thina. Ningadibeni. Wena-ke unyoko lothobani lo sekuphika namhlanje libalele Thebha. Sengasungiphika Yena kodwa. unyoko la akekho omunye uye lo. Nomkhulu wasePhoenix. Wahambe emsebenzini eMandiyeni wangabuyi. Awu kahleni bo. Wena wazi lokho gogo ndini. Kahleni bo. Wena gogo ndini wena wazi lokho. Bekuyiphasika nje begudukile nje. Wena ngimbekile uJesu. Ngimbekile uJesu nale ndojeyana yakhe. Nawe gogo bonile gogo nawe bonile gogo. Simele kancane Hayi gogo. gogo Kuyashisa nize ngani vele. Akunandaba gogo. Khuluma noma yini ngizoyivalela umlomo wami. Isixole livike ngesikhathi esirong gogozi. Funa uyobhona izibuko gogo uqale phansi ngithungathe kahle. Ngifike endaweni erong. Hey, la ngishonele ehlathini bantu abamphikwa ingane yami yokuqala kuyona uzoba strong gogo uzoba strong gogo. Uzoba strong ngimale empesheni ngane. Maphosa. Ngale empesheni Uzokhula wena uzokhula wena. Ingane lezo kudliswa impesheni. Awu kodwa 350 awuhole intwanasi. Ha. Awuhole no 350. Hayibo. Nanginogogo na udla amachankura. Hambani uhlala nogogo. Okay, gogo sesizamile ngayo yonke indlela. Nangu undodakazi ophika ingane yakhe. Uyakuphika kwayiwena gogo. Yebo. Angazi noma mhlawumbe lento abayiphuzayo nebenza Hayi ayinankinga le way mfethu isifice esikhathini esiright impela. Wena bhuti wena ngikwazi negama lakho. Lo muntu ohlala naye akakaze kuvela ukuthi unengane. Hayi akaze angitshela hayi angaza. Manje yini phone kwenza nawe umvumele uma ngabe ethi ingane akusiyakhe Fanele avume ngoba. No angathi angakhulumi nawe. Uyini indaba ke wena umkhulumele. Ngamkhulumele phela ngoba ngazi konke. Lapho ke nje akaza kutshela ukuthi okay amakhaya akho yazi ukuthi lo muntu unomndeni ukethini ngomndeni wakhe ukethini. Bevakashile ngephasi uthe uyagoduka ephasi. Ubekusuke goduke yapi? Uyabona ukuthi lento yakhe ayikho. Lo muntu kushiya la endlini ehamba ezinye indlela. Uyabona ukuthi lento yakhe ayikho. Lo muntu kade ahamba lengane manje ina 16. Ngoba kafika ngephasi. Afike ngazange afike. Uyezwana? Uyabona ke? Wawukuphi ngalolo phaseki? Wawukuphi? Ake bangani bami. Na usazoyibonela. Engathi gogo ngathi ayibona nje. Engathi kuyanda. Yafakwashwa phela, yafakwashwa. Semasontweni siya zonke indawo amaphasi ke besemasontweni. Manini. Mfethu ke njengoba kwenzeka lento ephika ingane yakhe ephika noma wakhe. Kuthini kuwena njengomuntu othandana naye? Wena kuthini lo muntu uzoqhubeka kanjani umthembe? Ekwazi ukuphika ingane yakhe, ekwazi ukuphika ugogo uma wakhe. Wena akazokuphika ngelinye ilanga. Hey. Angeke ngiphike mina unqamtuza bafethu hayi ngeke kukwazi Njoba ngihleli kanje nihleli la evukile ndawo izume le ndlu le awizume le ndlabo njoba nihleli la ikedlula le bro njoba nihleli la kanje kuzongena first break manje nje kuzongena first break la okay ithini ke indlela nje yaphambili abantu mabethandana abahlali benamaplan yiphi plan nje ninayo ke nje nina ke iplan nje ninayo njoba nithandana akhuleka sobeka icontainer la sihambe sokuthile abantu bayalamba uyiboqo eboqa asikho isiboqo esinjengalesi 25 rand gogo kuyanyiwa kuyanyiwa la gogozi sinama plan fethu empilweni kodwa kwamanje nje besaphusha le ndaba yeplanning azophumelela kanjani amaplan umuntu ekwazi ukuphika umzali wakhe ekwazi ukuphika ingane yakhe yini obona ukuthi uzoyakha nalo muntu hayi khona kuyakheka nje njengoba hleli awumbuza mhlamba ke kuthobani ake kubukisise awuyibukisise kahle lengane yabona lengane niyafana nanokufana ninane ntswebu nje hayi gogo ayilento ayikho lento gogo lo muntu ngiyaxolisa ingane yami le ungayifaki ingane endlini hayi ngiyayifaka sengibona imala thobani nenzela uthobani ntwanazo uyakwazi uma wakho mngane yami yabona nani ngeke wena ngathi uphike waze walala phansi ngesisu la awufika nami ngihlale nomuntu wami sengayibona manje hayi lo uzovenga yazi kwayi lento kusasa ekhuluma
Ayibona ingane yami kodwa Jehova ngane yami. Hey, yabona nje South Africa njena ke South Africa. Lengane Awashana gogwa. awusakwazi ngisho ukubafonela awukwazi ngisho ukuthi nje ubacheckeke nje ukuthi banjani. Ngicela ukuxolisa kuleyo ndaba. Ngiphilela impilo yami nje nalo muntu. Uthebe sephasikeni litshe ethi. Sengisephasikeni ngabuya. Nginomntwana omngaka futhi. Hey, inkinga ke le. Ngicela ukuxolisa Siqinisa likho vele South Africa. Ngiyaxolisa baba. Ayavela manje. Ngiyaxolisa baba ngizokwenzela konke ngane yami. Ngoba besicabanga nalo baba wakho ukuthi sivule ibhizinisana yokudayisa ukudla. Asekuyena futhi lo manje ubaba. Sekuyena futhi lo manje ubaba. Akuyena ubaba wakho lo muntu wami lona mani. Bosi lesesinje. Ayithatha phela sibuze sinje. Yafana nobaba wakho kodwa esinye isikhathi. Injalo ikhombo, Hayi gogo sihlale sisebenza gogo. Yabona mhlanje hayi gogo ngiphelela manje. Lento esiyenza la angiyiboni kahle gogo. Labantu siyabathola la kodwa manje isimo sabo hayi angazi gogo angazi gogo angazi noma Fike ka Friday. Hey, iFriday phela namhlanje. hey. Manje ngempela yona lengane yakhe uyibukisise nje. cha nangu uthoba wena okay wena yini umfunza ukuthi ingane ayiphile. Ngiyabuza phela. Engathi usayivuka Yena uzalayo, Hayi yena wazi. sengiyayiphika Yena wazi. ngiyayiphika. Ifoto leziwo mphekwana phela bro. lento ngeke ayikho ke lento. Ngiyayiphika. Usuyayiphika futhi. Yebo. Khona. Uyaphika. No yazo wena umuntu ona lento nangu wena umuntu ona lento. Hayi phela Yonke into uyangithanda right. wami. Yonke into right. Ngeke angavumeli mina Yonke yonke into right. ngami vele umuntu Imali wami. gogo. Ngami. Akuwena nakathi uhagothobani manje. Akuwena noma uhagothobani manje. Kwenzeke iphutha kuyena. Ngokwenza into wrong kanjani? Hayi. Niyapazama bafethu, niyapazama. Ayake. Besithethu uyena. Akusiyena. Besithethu uyena. Akuyena lo boom lebelibona iboom baby. Hayi boom leli kahleni bo. Hayi. Thobane ngathi shawe ayangazi into nazi. Hambe pophoma intwanasi. Nogogo nogeza. Mina gogo into engiyibukayo gogo. Hayi ukuthi uvele ukhohlwe nje ukuthi gogo kuke waba nengane. Uvele nje gogo wazi ukuthi usiyofocus kunanga umzukulu. Ayikho phela lento. Hayi right ukhona Ramaphosa. Holy fashion ugogo umnandi Now 350. Okay. Gogo sinomngangishaya ngezulu sebakhathala. Okay, yazi ke enye into eyinkinga. Ukhokha sixoxele yona. Wena uzala lengane. Wayishayela ilokhuzi certificate. Njengamanje umfana akasakwazi ukuthi athole iID. Njengoba ugogela ekufuna. Lengane le ayisakwazi ngisho ukwenzani lengane. Esikoleni kufanele ilungise indaba yelokhuzi, indaba yeID. Hawu. Ha. Nayimhlola yami. Kufuneka wena. Uma mfethu kufuneka wena. Manje kwenziwe njani? Mhlambe sisasha ngazi. Hayi no wena siyakuthatha manje wena fanele ushayele. Hayi indawo. Hayi ufuna ushayele ingane kancane. Phudle sabe. Yabona nje Thatha le bhodlela. Thatha le bhodlela. Lesimoshela manje. Lesimoshela manje. Wena uyafuneka wena ufuna ushayele ingane iID wena. Usudlala wena uyafuneka wena buye. Hamba izoshayela uRamaphosa. Uzoshayela uRamaphosa kanjani? Hayi nangu ugogo wayihamba nayo nje Okay zodwa. Awunazi ithu. Ake sikhulume nje ngabantu abadala. Awunazi ithu. Angithi uyazi ukuthi washayela ingane iID. I-certificate. Uyakwazi angithi lokho? Cha. angikwazi lokho mina. Yo. Kwazi. Njalo nje. Kwazi lokho. Njalo nje. Ngimbekile uThixo. Kunjalo. Okay zodwa sokuchazele. Okay. Webhuti uThobani lo owalo sisi. uThobani kufanele ashayelwe iID. Kodwa manje akakwazi ukuguga umshayeli iID. Nanga umuntu ekufanele umshayeli iID. Dinge kunina wakhe, dinge kunina wengane ayishayela isitifiketi. Ushilo wathi akuyena. Ayakuyena ibhomu zamana kwenye indawo bafethu nami boy anifuna nizame uklini ibuke nogogo niyibonisise kahle nithungatha futhi ngihambe nithungatha abafowethu. Ningadlali ngami. Ngizame nje nizame bafethu ukubheka. Abantu bayafana ezweni, bayafana abantu. Bayafana ukuthi uyena ngabe. Hayi noma sibuye gogo.
Hayi funa nizama ukubuya nibuke. Sokwese sibuya namaphoyisa uqobo. Hayi. Ike nawe gogoza ayikho inkinga salikwazi. Sikhuluma nabantu baphuza ubhiya. Hayi gogo. Into zakhona mfethu Friday. Umhlaba wonke uphuza umhlaba wonke ngiqala ukubona nawe uyophuza, mhlawumbe nawe uyophuza. Nawe uyoyidukuza nawe uyophuza. Ambani bafethu. Hambe nonyaneni nogogoza yobona izibuko bafethu sobe sinibona. Okay, shuthi zodwa kahle ngoba manje lento siyayikhuluma ilungu asivele sihambeke. Ngeke ngikwazi ukuhamba. And yabo masamba. Lengane masamba ngeke ubuye uyibone noma nogogo ngeke ubuye umbone. Ugogo futhi into nje enawe ushilo wathi uvela into enawe nje wakhohlwa ingane nje ukuthi uzele. Mekwasha le ID uzoqhubeka uphila impilo yakho. Ugogo bengeke aza kuvimba empilweni yakho oyiphilayo. Phela ufunakala ukuthi uyolungisela ingane ID. Okusho ukuthi wena umisa ikusasa lengane, umisa yonke impilo yengane eyakhe iqhubeke kahle no boyfriend wakhe. Hayi kusasa lepheli salelihamba. Lipheli kusasa. Hayi ayibuye ke ngizoshayela iID. Uhambe yokereza. Ingane phela hayi ukuthi iyabuyiza kuwena. Wena kufanele uze kugogo nengane uzobashayela iID. Hayi khuleka ngane yami. Ngizokwenza konke kushayela iID. Yonke yebo, sekuyingane yami. Zoyishayela yonke into. Khuleka ngane yami. Ngizokwenza konke isitifiketi. Home affairs yimi nawe. Sibuyile memo. Hayi sibuyile phela ingqondo yami. Ingane yami lena. Ikhansela inqaba, sayinqaba. Ingane yami yonke into izobuya ngayo. Okay ke. Zoyenzela konke ingane yami. Okay, engikusho ngithi mina asambeni ke nje manje lungisa ke sambeni ukuze nivuke kusasa ukuze nivuke kusasa nogogo noshayela ingane iID. Ayikho leyo nto, ayikho into enjalo akuyiwa ndawo bro. Lungisa phela sisizodwa. Manje singasuke skip ubhiya siphuza ubhiya ngale phansi singasuke sivule ifridge siphuza ubhiya ulungile gogo. Ngisithanda ibhadi sibozi sami ngisithanda ibhadi. Hayi gogo zoba strong gogo. Ingane yakho. Ngisithanda ibhadi. Ngithi ke mina thatha izinto zakho nivuke kusasa ngomsombuluko enambeni Home Affairs noshayela ingane iID. Ngizela umntwana into zesikole. Ilokho esukucelayo thina bese uyaqhubeka nempilo yakho. Hayibo, ngeke uhlale nami wena. Hayi. Ake. Mawusho njalo ke mama wena owaziyo. Ngeke ngikwazi ukuhlala nawe. Okay, zodwa kuyavuma ukuthi ingane uzoyenzela yonke into ade usho manje. Lento uzoyenza kanjani ke? Uzohlala kuphi nogogo nizoyenza kanjani mongafuna ukuhamba uhambe naye? Lo gogo phela naye fanele ehlisa umoya angafiki la sephakama nje. Akakazi uzephakama. Phakamile ugogo bese ufuna ukubamba kanje ugogo. Akakazi uzephakama. Futhi noma engaphakama uphakama enganeni yakhe. Ugogo noma engashaya. Ugogo noma engashaya ngabeshaya ingane yakhe. Hayibo. Uphuza inyongo yembuzi ugogo. Unolaka ufike nolaka ugogo. Safuna ukungena nathi. Okay, sivumelana ngani? Zodwa sifuna ukuhamba sivumelana ngani? Ikuphi ozokwenza? Abanginike ikhadi la kasasa ngifuna imali. Ikhadi la kasasa kanjani ingane ihlala nogogo? Ngifuna imali, nginikeni ikhadi la kasasa, ngifuna imali. Akuzikhadi ingane iblome nogogozi. Hayi wena uthule wena kuzikhadi kanjani ngoba akuzikhadi. Liyaphi ikhadi ingane ihlala nogogo? Hayibo, kanti konzakalani ngale ngane? Kuyoze kusekuseni. Baba ngane mina ngikhulisile ngikwazi ukudedela ikhadi la ndakasasa futhi ingaka nje lengane nje ogogo nogogo nangempela nenkolo lengane ngoba wenzelanga isifike nange lona ikhadi lakasasa nangempesheni yakhe ugogo uyahlanganisa ugogo ngidika ikhadi njengamanje ngizihambanda. Okay, zodwa ufuna ikhadi kanjani ingane ingahlali nawe? Ngiyalidinga ikhadi ngithi njengamanje ngicela nihambenda. Nibuye senibuya nekhadi. Ingane ayihlanje nawe. Ayihlanje nawe. Mina ngizakwenza konke. Okay, yayibona. Okay. Awuhlehla kancane cameraman uzume uthobana. Uyabona ngani igqoka kahle kanjani? Iskipa sayo nje iclean umfana nophaqa bakhe. Yini nje okwayithenga nje kulengane nje? Yini okwayithengelayo njobe inhli nje kodwa ngithi njobe isizothola ikhadi ngizoyiqala phansi ngisituse phansi ngitsephe. Injalo nje injalo ngicela umntakwethu. Injalo zoba strong ntwanazi. Ngizoyiqala kabusha ke mina ngidlule wena gogo. Hayi ngeke hayi gogo ngeke. Okay, zodwa no. Ugogo udinga ukusizakala. Zodwa ikuphi ozokwenza? Ukuphi ozokwenza? Ingane ifanele ibe neID, ukuphi ozokwenza? Engizokwenza phela sokuxisana ke naye ugogo ke. Hayi ngeke wona ayikho into ozoyiqoqisana nogogo. Wena khuluma manje sibophezele manje phambi kwethu ukuze uma ungasayenza imiyalelo yethu nozoyisho manje ugogo asitshele sibuye size kuwena sidile nawe. Ikuphi ozokwenza mina ngifuna usivumele wena manje phambi kwecamera phambi kwami. Ikuphi ozokwenza uzobonana nini nogogo? Mina abaqhubeke baphila impilo yabo.
until beqhubeka bephila impilo njengoba yabo kade kanjani bephila manje impilo yabo bephile njengoba nje vele niphila impilo yenu angithi kuyimanje naku nigqokile niswenki bayacebezela niyacwebezela bayiphila nje impilo ya yabo impesheni wena uqothukile nale qothukile thina ku-right kona lokho kodwa sathandana siqothuke right sinjalo lokho impela ikhombo siyikhomba impela ningafa wegogondini hambani la nakho nihambe hambani wegogo nalengane soke sinibone Monday mekwenzeka mhlawumbe wena wini wena uloku ukhuluma eceleni uyangikhulumela phela ikhombo bro sikhombo busifice njengoba siyikhombo nisifice sobabili la injalo le injalo le ngalibonini ke okay uthini-ke ngomsomluko hayi ngomsomluko-ke bazobale ukhombo yakhe ingani namazambane aboliwe kuyohlangana uhlala ivuthiwe ucebezela le khombo kuyohlangana manje kuthi nje ubona umzali wakho awuphatheki kahle nje kuthi nje nangumzali wakho kuthi nje zodwa ngithe sobonana ngomsomluko angithi ngichazile isitori ngithe Monday namhlanje Friday Monday lapha kuzwakala cela bangihambele futhi laba mina sekukhatha lokukhuluma abantu niyazi ukuthi lento esiyenza ibukwa abantu right impela nandaba nabantu bazongibuyisela ngani abantu bangenzela nimphakalo ibona mina banginika ngisho uthupha banginika ngisho isente hlala nomuntu lo uyakunika lesente ufike ekhaya mvuka layidifisa khululeke hlale kugcwele nje Hayibo. kuyashayina hayibo injalo nje futhi mfowethu le defriza ngifake nobheki nihlangana Ukhombo, nizela lokho kanti uzosijaja kanti uzosijaja uzosijaja kunokuhlangana kube ikhombo dubula ikesi thina dlani sidubula ikesi thina Ukhombo ibuku ugogo dubula ikesi kufaka difriza hawu hayi ba ungazohlanyisa wena ngizobona Monday mekwenzekile makwenzekile futhi hayi no nina mhlawumbe ngicela siyadlala yabo manje ngayenzanga lento nje mina ngiya-understand ukuthi ninje yabo nje ukuthi ngcono uyayibona uyayazi futhi nami ngeke ngilo ngikhuluma nawe kanje futhi kwalesi sikhathi sesisikhulumile gogo isithuma isithuma fana sipheke nami nondoda yami sihohozise lana sekushayile funa sinyakaze hayibo sithi sibinde sithi vosile njani hayi abhalo sobonana Monday zayo funde kahle kline kahle ibuko zaNkulunkulu ikline kahle ubone neBhayibheli Sithando sami kudifriza lapha sidukuze sidukuze hayibo kahle ya bafethu nabe kahle sasasha ingane usazodlala ukufa abantu sekenathwa sonibona fike ngeweekend fike Monday ngayihlayela mina fike Monday kodwa gibele ekhaya oma hayibo Mashallah